Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubabazwa isihluku sokushona kwezingane ezine ezingamawele ezishe zanqonqa nomlilo eMarikane Henry nesifundazweni sase-Mpumalanga. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibeza intatheli ka-YouTube. Kusase nzima kumphakathi kanye nomzalo wezingane ezine ezingamawele ezishe zanqonqa noMjondolo. Ngokusho komakhelwane ozibonele kube ukuthi isimo besidabukisa ngendlela emangalisayo ukushona kwamawele abafana ababili aneminyaka eyisishiyagalombili kanye namantombazane amabili aneminyaka engu-13 kube ukuthi ashe izolo ezintatha kuzo. Omunye umakhelwane uPatrick Chiwalo uthe bezwe ngomsindo yabe ingane yakhe simvusa ukuthi khona umuntu okhalayo. Uthi ngivuke masisha ngaphumela eminyango ngiyobheka ukuthi ubani lo okhalayo. Ngithe mangifika ngaphandle ngabona uMjondolo wakamakhelwane usha ubuhanguhangu. Ngifike ngazama ukucima kwasho ukuthi umlilo busuvele usuphezulu basha kanjalo banqonqa. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni uBrigadier Selvi Mohlala uthe ngokuzwa kwabo babizwe endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha baphuthuma khona babe sebefica uMjondolo usha bazame ukubiza icishamlilo ngebhadi izingane bese zivele zishonile. Kubekwa ukuthi umzali wezingane obengekho ngesikhathi kwenzeka lesigameko beshiye nomfowabo oneminyaka engu-17 naye ozamile ukucima umlilo kwasho ukuthi obusungaphezulu kwakhe. Amaphoyisa avule idokodo lokufa kwabantu kanti uphenyo lusa aqhubeka. Bafethu lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngifisa mina ukwazi okubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.